أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. Sengathi Allah angabusisa ukufunda kwezwi lakhe. Onezindlebe zokuzwa uzozwa, onamehlo okubona uzobona. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Hamim. Allahu Akbar. Lama alphabet noma labongwaqa ababili uha nomim engiqeda ukubasho manje kwaba ubufakazi obugcwele okufakazela ukuthi iQuran akuwona amazwi kachwepheshe othize, akuwona amazwi wombhali othize, akuwona amazwi enjulabuchopho ethize, akuwona amazwi kanjingalwazi othize, noma ungqongqoshe othize, noma uprofesa othize. Ubufakazi yila magama la engiqeda ukwasho, Hamim. Naye umprofeti isithunywa sika Allah uMuhammad sallallahu alaihi wasallam uma ngabe bembuza ngencazelo yawo wathi uAllah umdali kuphela, okuwuye owembule iQuran, okuwuye okhulumayo la kuQuran, okuwuye othumele isithunywa sakhe ukuthi silethe iQuran sizoyembula emhlabeni. Obunye bobufakazi bokuthi iQuran iphuma kuAllah. Ngibuze amaKristu, ngabuza amaNazaretha, ngabuza amaRoma, ngabuza amaWashtawa, ngabuza amaHindu ukuthi lamabhayibheli wabo abawafundayo aphumaphi, sikuphi isizinda sawo, ukuphi umnyombo wawo. Akekho umbhishophi, akekho umdikoni, akekho umvangeli, akekho umshumayeli, akekho ugosa, akekho umkhokheli osangiphendulile. Ngani? Ngoba uAllah usho straight kwiQuran ukuthi bighayri ilm, abanalo ulwazi, abanalwazi lokuthi lamabhayibheli wabo la abashumayeza ngawo abantu aphumaphi, umnyombo wawo ukuphi, isizinda sawo sikuphi, umsuka walo lisuka kuphi. Njengoba more than 10,000 amabhayibheli, akekho noyedwa osangiphendulile. Lalela-ke, umdali uyaziphendulela yena ukuthi iQuran isuka kuphi. Ulalele, ulalelisise. Uma ngabe wena uyazi ukuthi iBhayibheli liqhamuka kuphi, lisuka kuphi, lisungulwe kuphi, lasungulwa ubani, ngaluphi ulimi, isahluko sokuqala seBhayibheli isiphi, mawusazongitshela ngoGenesis ukhohlwe. Ngasazongitshela ngoGenesis ukhohlwe. Ngoba okokuqala uGenesis akalona iBhayibheli. Ake ngiqale nje lapho. UGenesis nabaLevi noNumeri noExodus noDeuteronomy akulona iBhayibheli lelo. Izincwadi eziseBhayibhelini. Akulona iBhayibheli lelo. So mawuzongitshela ngoGenesis ukhohlwe. Lalela, ake sizwe ukuthi umdali
iQur'ani le esithi ingamazwi akhe iqiniso elingakanani leli silikhulumayo. Allah says tanzilul kitab, le ncwadi le iyisambulo, yembuliwe le ncwadi le iyisambulo. Iqhamukaphi? Minallahi, iphuma ku Allah, iphuma kumdali, iphuma kumenzi weinto zonke. Al-Aziz al-Hakim, iphuma ku Allah onjani? Ophakeme. Iphuma ku Allah onamandla, ophakeme, nohlakaniphile, nokhaliphe kakhulu. Namhlanje sowuyazi ukuthi iQur'an iphumaphi. Ningaloku nisibuza ukuthi iQur'an iphumaphi. Namhlanje umdali uyanitshela ukuthi iQur'an iphumaphi. Yena lo khuluma la kwiQur'an uyanitshela ukuthi iphumaphi. iQur'an amazwi wakhe, iphuma kuye. Wena ke ufuna ukuchallenge mina, ngicela usitshele ukuthi iBhayibheli liphumaphi, laqhamuka kuphi. Ngoba sesikutshelile uAllah uyakutshela ukuthi iQur'an iphumaphi. Tanzilul kitabi minallahi al-Aziz al-Hakim. So yazi ukuthi iQur'an iphumaphi. Sengathi umdala ngasivula ingqondo, asivula amehlo. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.